Uyaphupha? Ngiyaphupha, Sibu. Yini, uphuphani? Ngiphupha kunento la engathi uboya nje. Abehli. Abukhuphuki. Yazi gogo, ngelinye ilanga waphuphulela umkhulu wathi so kukhona umuntu ozomdlisa. Somdlisa? Eh. Kanjani? Angazi, kuzomele uqaphele. Uma ngesikhathi vele akukho late. Ha! Ku-late. Hayi, vuka, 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 ngifuna ukuqhatha namasibisi. Vuka. Yo. Vuka phela. Hayi. Siyabingelela, gogo. Hey, baba Mdluli. Hayi ke, ngizongodaba olunzima la. Kunomuntu okumele ngimgudluze. Awu. Ungizele nendaba ey'ngaka. Ngiyazi ukuthi wena uhlulwa yilutho, Mamdluli. So ngiyacela, Nkosi yami, ukuthi ungisize ungangidluze impela ekumele ngimgudluze. Mese uyasho-ke futhi ukuthi inani laleyo nto kungaba into engakanani. Awu. Hayi, we mama. Ngiyakuzwa kona udaba oze ngalo. Kodwa hayi, hayi, ngathi inkulu kakhulu indaba oza nayo. Ngoba lowo muthi okhuluma ngawo angukhipha khiphi. Angukhipha khiphi. Ngoba lapho kusuke kuphakathi nokufa nokuphila. Angukhipha khiphi nje. Hayi, kuyazwakala, kuyazwakala, kodwa-ke hhayi, kunzima kakhulu, ngiyawudinga impela. Uma ungangisiza nje ngawo, hhayi, ngingaba kuhle impela. Njengoba ngingawukhipha khiphi nje, inkomo yakhona inkulu kabi. Uzokwazi ukungikhokhela? Kulungile, ngisho ngathi inkomo yakho ingakanani. Kulungile, ngizoyikhipha ngoba le nto engifuna ukuyenza kumele ngiyenzile. Ngisho ngathi inkomo yakho ingakanani, ngizoyikhipha. Sazi, awume ngibheke abantu bami ukuthi bazovuma yini. Hayi, bayakuzwela, bathi inkomo ingaba u-1500. Hawu! Angukhipha khiphi. Imali engaka? Engaka imali? Hayi, Mamdluli, ngeke Mamdluli. Ufuna ukuthenga lanto, ufuna ukuthenga ibhanoyi. Hayi, ngeke Mamdluli, hayi. Hayi, hayi bo, engaka imali? Uyabona-ke, lowo muthi loyo, take it or leave it. Ngoba akukhipha khiphi, phakathi nokuthi kuyafiwa noma kuyaphilwa. Ngizokwenzela nje ngoba Hayi, akusenani, ntombi. Hayi, akusenani, kodwa nje imali engaka. Engaka. Ngizokwenzela ngoba wena uzolodu ukhokha-ke kancane kancane, kodwa-ke ungalikhipha i-1000. Ngizokwenzela ngoba phela umuntu uma esefikile ekhaya akufanele aphume ngaphetheni. Hayi, kulungile kona, ntombi. Kulungile. Kodwa mali engaka. Usho ukuthi ngempela ngempela lo muthi lo uzoyenza yonke into. Inkomo yami phansi. Hayi ke. Nisale kahle, wemamdlulu. Mali engaka. Ake ba ngempela lo muthi uyasebenza. Hayi, kuyoba kuhle impela ukuthi usebenze lo muthi, ungigudluzele le nto engiphazamisa umoya wami. Mema, Yebo mntanami. Yazi kunento engi-concerned ngayo la. Futhi engifisa ukwazi ngayo. Kuyenzeka yini mhlawumbe uthole ukuthi umuntu oyilunga lomndeni azithole esedliswe omunye umuntu welunga lomndeni? Eyi, mntanami kuyenzeka kodwa akuyona into ejwayelekile. Okusho ukuthi kungenzeka uthole ukuthi umuntu useshoniwe udlisiwe udliswe umuntu osemndenini. Kuyenzeka mntanami wena kanti khona umuntu ongase ocabanga ukudlisa omunye waziyo. Cha, ukuthi nje kunento ebengiyicabanga. Manje uma usho kanti ngizoya nini mina ukuyokhuluma nomalume phela ukuthi sizokwazi ukuthi siyokhuluma iy'ndaba zamalobolo laphana phela ngifuna ukulobola uMbali enhle mina. Eyi mntanami ukuthi noma Sibisi ubengakacacisi kahle. Kodwa nje khuleka ngizoyilungisa into efana naleyo. Akakacacisi ini ma? Ubengakacacisi ngalezi ngane zakhe lezi. Ngoba wazi nje kunombango. Ma. Asikho isidingo sokuthi kuze kube khona izinto ey'caciswayo. Akekho umuntu osuke ethi uyahamba uyothenga inkukhu ulamthuthu bese befuna ukumthengela inkukhu bemdayisele inkukhu yesiZulu. Akwenzeki kanjalo. Mina uma ngithi ngifuna uMbali enhle ngifuna uMbali enhle. Asikho isidingo sokuthi kudiscuss kuzodiscuss indaba kaNombuso. Angimthandi Nombuso mina ngithanda uMbali enhle. Hhayi khululeka mntanami ngizoyilungisa. Khululeka ngayo. Ma ngiyacela ngiyacela. Hayi. Oh. Ya ntombi yami. Yebo ma. Uright kodwa? Ngiyaphila. Oh ngcono ke. Uphi usisi wakho? Ngigcine lapha endlini yazi. Kanjani? Ngigcina wami ngimgcinelele nje. Elele. Hawu isikhathi esiright sokwenza le nto yami le. Phela ayisihlangene into. Sekumele Oh, manje sekuhlangene. ngenze. Ya, hlangene manje. Melele. Sona isikhathi esiright leso. Okay. Manje awucabanga ukuthi vele uyokwenza manje nje. Engabe Cause vele ngisapholisa amaseko yabo. angicabangi ukuthi usezovuka cause uqeda kungena ekugiyeni lobuthongo kuphela manje. Alright. Wentombi. Hayibo, Yebo ma. walala emini kangaka yini inkinga yakho? Hayi, ngilale nje. Hayi ngikulethe nakho ukudla. Idla. Hawu ngilethela ukudla. Udle ube namandla nje. Hayi, ngiyabonga ma. Bungalambanga yini? Hayi, ukuthi bengisalele. Ah, idla ke phela. Ngizodla. Hawu, Ngizodla ma, ngiyabonga. idla nakho ukudla nje ngiyakulethela ukudla ukuthi idle ukudla. Hawasu ngishusha kangaka manje ngokudla. Ha! Imhlola ke phela. Ufuna ukuthini? Ufuna ukuthini? Ufuna uzifaka upoison la? Angizange ngikusho lokho mina. Ufuna ukuthini pho? Ngoba ngikulethela ukudla. Ma ngivuka ebuthongweni sekumele ngidle. Idla. Hayi. Na ukudla idla. Kumnandi. Ngiyakubona ukuthi kumnandi ma, ngibongile nje. Akona lokho okuthandayo. Angithi Ngikona. ngikuthanda mntana. Yebo Idla ngithanda. phela sithandwa sami. Ngizodla ma, ngiyabonga. Ma wavele wangiphamela kangaka namhlanje ngilethela ukudla. Hayi ngeke ngikudle lokhu kudla mina. Hayi. Ngeke nje. Uyadlala lo mfazi phela. Ha. Wentombi. Yebo ma. Ulele yini? Angilele ngihleli. Hawu. Usudlile? Ngidlile ma. Wakudla waqeda? Eh, ngasutha futhi ngiyabonga bekumnandi. Hawu namanga. Ngempela. Ukudla waqeda ngempela ngempela. Eh, ngoba ubona isitsha nje singenalutho. Njengoba ngipheka intandokazi yakho bengathi vele uzodla uqede. Eh, ngidlile. Hayi, kuhle ke lokho. Yebo ma. Uright kodwa wena? Kanjani? Awunalutho nje ku-right kuwena. Ayi anginalutho mina. Hayi. Right. Oh. Ngiyacela ungibekele isitsha leso. Usho kodwa ukuthi udlile? Eh, ngidlile ma. Awugula akubuhlungu ndawo. Hayi lutho. Phela wena ngikuthanda kabi. Awu, uyazi nawe awuve Ngiyazi. ngikuthanda. Ngiyazi. Eh, nantombi. Yebo. Kungcono ke uma udlile. Waqeda Eh, ngiyabonga. ukudla. Alright ke. Yebo ma. Hayi ke ntombi, ngiyacabanga isiyasebenza into. Umgcine nombona sisi wakho. Sengesikhashana nje ngimbone cisha nje since nje ungena endlini ukumhambisela ukudla ngingamboni emnyango. Hawu ke, shuthi kuyasebenza ke into. Iyasebenza ke. Chaze. Yazi angikholwa. Hayi, ye wena ngeke ngize ngidlale yena mina. Ngadlala imbala enhle. Angikholwa Hayi shema bo, ngifuna nje lo ukungasho. wamendo wakho ngoba ngangikutshela nje owakho. Habe, Kodwa nje njengoba ngingayiboni kahle kodwa nje manje. Ya sengiyabona ukuthi hayi. Hayi manje mhlawumbe akudeserve nje ukufa lo. Hayi mhlawumbe useyamemeza mana mana. Akusaphefumuleki. Ngiyachazela. Eh, yalunga. Habe Uzoba ngizohlala right. yena la. Alright. Habe. I'm sure nje kothi kushaya o-5 lapha ekuseni uzobe sethule. Hayi, uthe mamdluli yanto ujuqu. Bonke. Phela. Futhi masinyane Awu, yabo nje ungamboni nje manje, hawu mhlawumbe seliginqikile ibhodo ekutshela. Phelile. Akubani kanti mina? Ngubani? Hey. Sengasaphefumuleka. Hayi ngangitshela ntombi. Ha, kanti mina kubani? Hayi. Hayibo, lesi Lengoma. ungenzani kodwa umamdluli? Ungenzani umamdluli kodwa lo mama ungenzani edlala ngami? Ungenzani lo mama? Buka le ngane isaphila namanje. Ungenzani lo mama? Ngiya kuyena manje. Hayibo. Sothatha kwayona le nto enginikeze yona mina ngiyomnika. Hayi, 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 hayi. Mali engaka. Ake ngempela lo muntu uyasebenza. Hayi kuba kuhle impela ukuthi usebenze lo muntu ungigudluzele le nto engiphazamisa umoya wami. Wemamdluli, Yebo. yini le nto ongithengisele yona? Yini le ongithengisele yona into engasebenzi? Ayisebenzi lento yakho. Mana ke mana wo wo. Wena usebenzise kanjani? Ngisebenzise kanjani? Awushongo wena ukuthi angivuvuzele ekudleni. Ngivuvuzelile ekudleni. Umuntu usaphila nanamhlanje. Hawu! Bekubanda noma bekushisa. Niye nithatha izinto kuthina nijike masaseningane ningayisebenzisi ngendlela. Hayi Ngeke ngikunikeze Hayi into ke engesiyo. sisi. Nalento yakho ebizayo. Iyabiza lento le. Ungikhosta imali enkulu kabi. Kodwa uzongenzela umbhedo nje. Eh. Nangumuntu Umbhede lona. ngoshukela bo. Hayi, Ufuna ngizobatshela abanye. Ufuna Ngizobatshela abanye. Ufuna ungangikhokhela inkomo yami, ngiyayifuna inkomo yami. Akho nkomo ngizoyikhokha la. Ngento engasebenzi le. Ayisebenzi lento yakho. Ayisebenzi. Sala kwakho. Ngiyavivinywa. Sala kwakho. Hawu. Ngiyayifuna kodwa inkomo yami. Ayi ungasuthi inkomo beyenze njani yona le. Hamba nayo lento. Ubunikiwe hamba nayo. Kubani inkomo? Uzobuthola kubani? Habi. Uzongiphazamisa ngibhizi, ngibhizi kabi la mina. Lazana ngaye. Uyena lazana. Yebo. Sanibona ndodana. Hawu, Masibisi uyaphila? Hayi kuyaphileka. We, yazi ufika nje uma usanda ukuphuma manje edrobheni nakumazi ukuthi uzobuya nini. Hayi bengafuni uma wakho. Mfana wami bengifuna wena impela. Oh, yeah. Yini le mpela into oyenzayo? Hawu, ngenzeni? Kahle kahle wena shuthi ingqondo yakho ayisebenzi. Hayi. Ngiyabona. Hayi bo Masibisi ukhuluma ngani? Musa ukuhleka. Musa ukuhleka. Wena uyenzela lento oyenzayo ukuthi ufuna ukushada uMbalenhle engabe ushada noMbuso. Hayi bo, ngifuna ukushada uMbalenhle ngoba uMbalenhle ngiyamthanda. Unombuzo angazi ukuthi uhlangana phi. Wazini wena ngothando? Wazini ngothando? Ngoba phela la kini kumele kube khona umuntu ozovusa umuzi. Wazini wena ngothando? Ubani uthe mina ngifuna ukuvusa umuzi? Buka iyangiphendula. Niyafana naye lo Mbalenhle wakho lomfunayo. Niyafana, nibakuhlaza ningane ezingahloniphi, ezingabazi abantu abadala. Mina ngizokutshela kahle ukuthi wena umuntu abe yamthatha noMbuso. Hayi uMbalenhle. UMasibisi. Ngicela uyeke ukuphupha ngoba lento oyikhulumayo iyiphupho nje into engeke iziyenzeke. Mina ngithanda uMbalenhle and akekho umuntu ozongishintsha kulowo mqondo lowo. Ngiyalingwa ngisehlane mfana wami. Yazi uyangilinga wena. Uyangilinga. Yini lo ekhulumayo ngempela? Manje ucabanga ukuthi uzofika la uzongitshela ukuthi mina ngithanda noMbuso ekubeni ngingathandani naye. Mina ngithanda uMbalenhle and futhi ayikho into ozoyenza ukungiguqula kulokho. So nje uzongimoshela isikhathi. Abantu abadala ubalaleli vele wena. Awulaleli. Abantu abadala bawoba. Awulaleli. Mina noma wakho ngathi bengimxoxela uma ukuthi kumele akhulume nawe. Wangitshela isigabagaba esingako sokuthi wena vele awumlalelanga. Wena ulaleli wena. Uyafana nayo nalo noMbalenhle wakho lo. Aniswa. Soke sibone. Usuqedile? Soke sibone. Usuqedile Naka yini? ekakumbombo. Soke sibone. Uzobonani? Soke sibone. Ini? Wena uzoshada noMbuso wena. Ngeke sizwe ngawe thina sibadala. Uyaphupha. Ngeke ngiyenze loo nto leyo. mina. Soke sibone ke. Tshela futhi mama ukuthi bengifikile. Uyagula lo mama lo. Iflawa lami madoda. Ngicela ungamangali nje ukuthi kusami ngikubiza nje sekuyinto ephuthumayo la, yazi ngididwe uma wakho la. Ma. Hayibo. Mina angazi noma mhlambe ingqondo yama wakho ibuye ihambe yini. Usenzeni ke futhi? Ufika la ekuseni ngitshethe mhlawumbe uzofuna uma uyangqongqoza ngiyamvule ngiyamtshetha hayi uma akekho. Uthi hayi ngize kuwena uqobo straight. Okay ngithi ngifuna ukuzwa ukuthi yini sithini. Hayibo. Akangiyelanga kanje. Hayibo. Uthi ngiyisilima mina anginangqondo, ingqondo yami ayisebenzi, kufanele mina ngikhohlwe indaba yakho, ngizoshada nolokhuzana noMbuso. Ngamtshela hayibo ngihlangana laphi mina noNombuso wami, mina ngithanda wena. Uthi ngithandani, ngazini mina ngothando. Cabanga. Hayibo lo mama. Ongitshela ukuthi ke mina angizwe ngifunze wena. Hayibo. Hayi ngiyakuzwa lokho okushoyo. Kodwa nje kusekuncane-ke nje yabo lokho osakuzwile. Mina sengifuna phansi-ke nje impela, sengifuna ngifile. Hayibo, ufuna ufile kanjani manje? Hayi phela uke wangilethela ukudla. Ngilele wangivusa wanginikeza ukudla. Hhayi ngaba ney'nsolo ngakuchitha kwadliwa yinja. Emva kwesikhathi inja sifile. Okuchaza ukuthi lokho kudla kwakunoshevu. Hayibo, kanti lo nkosikazi usangana ngaleyo ndlela ngempela? Hayi, inkinga yakhe isi-serious-ke manje. Si-serious. Hayibo phela uma ngabe ukuthi ukwazi ukwenza into ethi ayibe kanjalo kusho phela lo muntu uzogcina ekubulele phela inkosi. Mina ngisazi manje. Yo. Eish, ngicabanga ukuthi kuzomele nami ngizame ukukhuluma noma yabo ngimcele ukuthi okungenani ngicela ukuthi ukufike nje uze la ekhaya for few days yabo ukuze naye ezokwazi ukukubona cause phela uma wakho hhayi akakunyundi yakudelisa inkani la kuma ukuthi wena uyivile nani nani so nje ukuze azokubona uma naye ukuthi umuntu o-right yabo so uzokwazi ukubalekela lesikhohlakalo somfazi ngase sekubulale ngayini nkosi yami ungasekho sithena sami. Hayi, ngicela uzame ukukhuluma noma wakho. Eish, ngizoke ngizame. Okay, anginankinga. Ngithi ngiphuthume ekhaya nami. Hayi mama buya angazange kanjani ngibulale. kini nasemsendlini kuqala. Ya mama. Yes, Bubu kunjani? Hawu ngiyaphila. Siyaphila. Uvuke ukukhuthala intombi namhlanje. Awuyazi nje. Eish ma yazi ngifuna ukukuhlupha lana. Ngihlupha ngani mntanami? Yazi kunenkinga ekhona la ulokhuza uMasibisi lana wenze enye into nje ethusayo. Ungizeni Masibisi manje? Uzama ukudlisa ulokhuza umbalendle. Hayibo. Ulapho uthi umbalendle umphakela ukudla, uma emphakela ukudla akangakudla wakunikeza izinja zavele zafa. Iqiniso elinganani lelo? Hayi bo, angazi kodwa phela usho njalo phela manje uma ngabe uthi akulona iqiniso pho inja ibulawe yini? Mntanami kunzima kweminye imizi. Ya, so ma benginesicelo-ke lana. Bengicela ukuthi umbalenhle ekeze la ekhaya just for ukuthi umbone ukuthi uyilento akayishoyo ngempela yini uMasibisi. And then uma ngabe uthi-ke kuyilonto kusho ukuthi angazi sizokwenza njani but ngifuna ukuthi at least sibone cause uma ngabe senza kanje semdlisa no-poison kungenzeka ukuthi yonke lento akayishoyo ngayo uyamanga. Hayi mntanami akwenziwa kanjalo. Phela niyingane. Ngeke umbalenhle avesaneze nje lana. Akalotsholiwe umbalenhle akaceliwe kwenziwe lutho. Yicala lelo. Cha kodwa phela ma ngithi siyafuna nje ukwenza lokho kodwa uMasibisi ufuna ukuthi-ke ngithathe ulokhuzi nombuso mina ngifuna nombuso ma ngifuna umbalenhle. Ke simbone umbalenhle ukuthi unjani. Awuzama ukukhuluma naye ulokhuza-ke ungamtsheli ukuthi usuyazi ukuthi uke wazama ukulokhuza ukudlisa umbalenhle uzosho nje ukuthi wena ufuna ukuthi ukubona ukuthi-ke lento leya akayisho iqiniso ngempela. Noma ngabe uthi iqiniso kuzobe sekuthatha nombuso kodwa mina ngiyazi umbalenhle akayona lento uMasibisi akambiza ngayo. Eyi ngizoke ngizame ngikhulume noMasibisi mntanami. Okay, ngiyabonga mama. Afuna ukwenzela iti? Awungenzele ngilaphe kabi. Okay. Ey shaya lento yakhe imbali zakhe umbalenhle lo.